Yo, kwaze kwabanda la. Yo, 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 amakhaza umuntu uzofike kula. Hayi. Sisi wami, Ya, Sane. sengificela ngumuntu ofile engase uyagula lapha ngaphandle. Iy'nkinga ngathi zangilandela-ke mina. Uphi? Ungale lapha msekela. Asambile. Yo, hawu, ngabe kwenzakaleni ngalo muntu? Hayibo. Ngifisa ukwazi ngampela ngizothola futhi. Hayi. Hayi. Ya, sawubona bhuti. Ngiyaphila sisi kodwa. Yebo. Oh, wena lo wangibamba inkunzi sengiyakhumbula. Yabo uthi usezashitshani. Eh. Buka ukuthi ukephi manje. Ngiyibona insuku ziyashintshashintsha sisi sami. Eyi. Sami ngicela ungisize bandla sekudlulile kulokho. Akhuleka mina ngingakudlula. Kusabuhlungu enhliziyweni ukuthi ifoni yami iyahamba. Kubuhlungu. Kodwa nje kusalayo uyabuya nje ngayibuyisa. Kwathatha isikhathi esingaka. He. Ho. Ngisangisho insuku eziningi hawu ngayibuyisa ngakusasa ebusuku. Yabo uthi ukephi manje? Uyazibona? Uyayibona ukuthi usukephi? Bonga manje usesibhedlela. Bapha abangani abekho. Ngiyayibona sisi wami ukuthi ngikephi, ngiyayibona sisi wami. Manje angifuni lokhu ngithethise yabo. Ngicela ungisize kuphela nje. Hayi bhuti, uyothola abanye usizo. Sisi wami kahle, hawu yehlisa, hawu kahle, hawu kahle sisi wami. Ngicela bandla ungisize. Ngizosho umphathi ukuthi umuntu olele la admin uyena owangibamba inkunzi so ngeke ngikwazi ukusiza bhuti. Sami bengicela bandla ungisize, ngicela ungisize bandla. Uyocela abanye. Ngiyacela bandla. Uyocela abanye. Ngicela ngomoya kaNkulunkulu, umoya wesonto sisi Oh wami. shuthi ngikhansi uzongibamba inkunzi. Wawuthunywe uNkulunkulu ukuthi awuthi ngizombamba lo sisi inkunzi. Cha, ngangingathunywa uNkulunkulu, ngangithunywa abantu. Nawe wavuma. Ngangibona imali, ngangazi ukuthi impilo iyashintshashintsha. Wayiphuthumisa-ke imali. Ngoba nithanda imali, ngoba iwungayeni niyayithanda ukubhema. Wathi uboneke ukuthi yabona imali le bangani ngiyayenza le nto le. Kufana njengokuthi wayisho-ke leyo nto. Futhi-ke sengitshela nje into eqondile. Ngikusize uzothola abanye odokotela. Futhi njengamanje sengiyaphuma ngiya kumphathi e-ofisi lakhe. Ngisho ukuthi lo muntu ola ogulayo ngeke ngikwazi ukumsiza ngoba uyena wangibamba inkunzi ngeke ngikwazi. Ngesiphikisane ngalokho finish and clan. Okay, ngivele ngisiphikisane. Yeah. Kodwa-ke Sisi wami uyalunga nje lo bhuti lo. Ngeke ngimsuze, ngeke ngimsize lo bhuti. Awu indawo ongamsizi kodwa ngithanda uncenge ngikwazi ngalokho. Wangibamba inkunzi lo. Umnkunzi Eh. sakiye. Wena bami sisi wami inkunzi. Ubani wena futhi? Angikwazi mina la. Usisi ubhuti sisi wami yazi. Ubulala yazi. Ubulala. Ubulala. Hayibo! Sanele! Sanele! Hayibo Sanele unyakele. Hawu, lo muntu lo uyazafa. Lo muntu lo akubamba inkunzi. Yazi mina ngingaxoshwa la emsebenzini umphathi. Abantu abanenkunzi. Okay, uzodila naye sengaphandle. Fine. Okay. Ndingaphinde uba sisi wami inkunzi. Uzongibona. Sifanele kayi-one. Okay, phela. Hayi. Ngivele ngiye endlini lakhe ngabagcina. Akuwena lo wangiqina esibhedlela. Hayibo unguba manje wena. Lo muntu lo ngikusiza lapha ya. Akuwena into wangiqina esibhedlela. Nguye. Azi mina ngizokushaya. Uyambamba la sisi inkunzi. Azi mina ngizokushaya. Uyangazi kahle mina. Eh angikwazi ngisazokwazi. Sanele kayi-one ngitshela manje. Ngiyongenze lutho. Awungithusi phela. Awungithusi. He. Sabe sinami ngikuthusa. Singadlala abafana abancane endaweni wena ungazi. Yabo wena ungazi. Ungazi. Sibona sibona. Yabo wena uzombona. Uzongazi. Uzongazi. Hayibo sengiyalwa yini futhi yini? Yini? Hayibo. Wena yini? Ufuna kusakaza. Uthe umazi ngibonile umuntu uthwenzeni. Ngiyulile selile la. Ihleli. Nangaqhamuka. Uyagadla qala. Ba ugadla kuqala wena. Wena. Ba ugadla kuqala wena. Wena. Namanje Ba ugadla kuqala. ngisaqhubeka. Ba ugadla. Hey young man. Wena. Ba ugadla kuqala. Wena. Ba ugadla kuqala. Ba ugadla kuqala. Awumi la usena. Ba ugadla kuqala. Yabona Wena ugadla kuqala. Angibuzile mina ukuthi uba wangiklinya ngisesibhedlela. Uba wasukela omunye la. Ngiyazi vele ukuthi yena wenza into e-wrong nganikhuzi. Manje-ke nawe-ke, nawe-ke usufika la, usuzoqala uthi yini? Wena buka wenzani mina. Buka wena wenzani mina. Ngabe Yabo usuqala. Yabo wena kufanele ubhonge. Unzani? Bambe. Bambe. Mina naye, mina naye. Hayi. Bambe. Bambe lento yakini. Bambe lento yakini. Uyabona? Uyabona-ke manje? Ungazwe. Ungazwe. Ungangihlanyisi. Singakwazi kwazi namhlanje. Nifuka ukuhlambalazana ngabantu. Pharele ndawo. Ngibuyile la. Phelile Ubuyile manje. nje, Akekho uzoboshwa. ozolo la endaweni yami. Mina ngiphethe la. Kale sami isicathulo. Amaphoyisa akubamba phambili wena. Mawangibaba fonele mama. Bonke nje usabisa bonke abantu ngisho ney'ngane kodwa mina ngingiyona ingane ukuqeda manje. Hlulwe yini? Hlulwe yini ukungiqeda manje? Hlulwe yini ukungiqeda manje? Uhlulekile Hlulwe yini? Bezokuqeda kabi ukuthi usisi manje akafikanga la ngiqeda kabi. Makasuke. Makasuke la siqede. Ngisuke. Makasuke. Ngisuke. Makasuke. Uyabona nje lapha angisazi ukuthi fanele ngenze njani. Angisazi manje Nkosi yami. Hey. Ngibizelelana amafahlelelene. Ngizokusiza ngizosho ukuthi ngixolisa ngoba bengithi lathi silobudulo uzobuye kushaye futhi. Ayithi andifuni ukuzolohuzana ukumsetha kahle. Okay, senilwe la. Senilwe la. Pho. Ngifuna ukusiza wena ukuthi engaphinde ikubambe inkunzi. Okay, ngiyabonga. Kodwa ngeke ayeke Sanele, ngeke ayeke noma ungenza noma yini. Kodwa uzoqinisekile ngelinye ilanga. Asazi uyobanjwa amaphoyisa phambili. Ngiyabonga nje. Conzi nje umuntu iphara lendawo la ihlabe angazi mina angibuze kuwena yabo. Angaphela fanele ngibuze mina. Ngokuphuma nje esibhedlela sezithi ziyachuthana. Silibuyile iphara lendawo alime kancane. Akame Kodwa kancane. imidlabaza nje mina. Bese sihambise ekhaya. Sihambise ekhaya. Ubona uzongazi.